umkhuba omubi engubona wenzeka eNingizimu Afrika. Niyangizwa ngithi ngaphambi kokuba ngikhuze ngizoqala ngixolisele omunye wabafowethu okhona la kuMaskandi oshukanisa unyaka ukhuzana. Ngiyaxolisela kumina abafowethu niyezwa. Angixoleli kanti nenhliziyo ezimbi mina nifize bani ngoba mina nenhliziyo enhle ngixolela naba lo ngizwe nje. Okay ke kulungile ngoba nimxoleli futhi ngicabanga ukuthi ke uyena ofanele axolise kini enzeni axolise kuphi emthetsheni axolise kuphi axolise kuphi ngokuthi wenzeni. Hayi cha bafowethu niyangazi ukuthi ngumuntu esisoka angithiwanga kakhulu iwawawo bengimxolisela naye futhi ngiyafisa ukuthi axolise kweNingizimu Afrika yonke ngoba yonke isemdletsheni. Awubheka abantu bangakanani nazi imoto engena niyayibona isangena ezinye ngithi niyabona. Ngicela nimxolele bafowethu angazi ukuthi woneni kini kodwa ngicela nimxolele noma ngabe wenzeni. Okay. Ebese bafowethu ngikhuza umkhubo omubi engubone wenziwa niwenza bafowethu. Ngiyazi ukuthi inhliziyo ayiphakela kodwa lo mkhuba lona wekani wokuthimisela imbowode nifuna ukunemba istage. Ngicela bafowethu unqamuke niyezwa. Njengoba ngingumholi mina ngiyi-public figure, into engiyikhulumayo abantu bayayenza, into engiyithandayo abantu bayayithanda, into engayifuna abantu banjani, into engayifuna abantu banjani ngapha, into engayithandi mina abantu banjani. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi sihloniphe lapha na enaniphosa khona amakani kwaukhona abahlonishwa babuntulo babungwezi okuyibona abasiqashayo ngoba nibona sivusa imizwa yobaba nje. Ngicela ukuthi inhlonipho phambili bafowethu niyezwa. Ngicela lapha niphathe kahle nakweminye imicimbi manisuka la endletsheni bengizonikhuza ngithi ngicela nimxolele ebese bafowethu naye futhi kumele axolise kini. Akukho okumele kwenzeke ngoba asikaze sixabane napho bhuti abakhona, asikaze sixabane futhi asilingani ke nje nangamandla. Lokhu okwenzeke namhlanje kuyakhombisa abaholi bamabala. Ngicabanga ukuthi laba abasiqashayo akaze ngicela uxhaso kubona, asixhasiwe ngoba nibona kunjena nje